Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ukhathini ngumshana wakwaNgcobo. Ofuze fulela umashiya amahlanga azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbula tshatatsha utshatatsha zalo upheshe upheshe zalo maguyana umaguyana zalo uvaphi uvapha zalo nokhonjo. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisana esincane saphuma ehlathini ekseni ngovuvisa vuthulwa ngoba sigcwele amabede. Ngikhona likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama usathi enkakane lakhalati ngihamba theselo sithi lathi ngaha. Ngumjabulelo ngamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Ngumuthi wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Hey bafowethu. Ungeke iziqede. Ziningi kakhulu. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba zibhongele phansi edla nazo. Maqede zihlaba isinyelele. Idla nazo kodwa ziyihlaba. Ngivele ngidideke uma sezihlaba ukuthi zihlabelani idla nazo. Hayi ziyayihlaba bafowethu. Ngithi nginitshele babukeli bempunga yesintu ukuthi ziyayihlaba kakhulu. Ikonaka ukuthi ke azinawo amandla okuyihlaba nje ziqonde futhi zinqobe. Hayi azinawo amandla. Kodwa zona aziyayihlaba bafowethu ngize ngidideke ukuthi kazi yenzani yakofuze madoda. Hey bafowethu kazi yenzani eyakofuza. Ziyayihlaba bafowethu. Uma kwenzeka ziyihlaba nawe uyibona ukuthi nazi ihlaba, anongithinta bafowethu. Nibuze ukuthi kwenze njani. Ningafeli ngaphakathi. Muhle umuntu obuzayo. Makhona ningakuqondi kahle. Nibuze. Uyabona? Ningagcini nibona sengathi iyona le yakofuza mhlambe enochuku. Kanti yakofuza iyazikhonyela nje kuphela. Isuka ikhonya nje ishaya ishoba kuphela ikhombisa ukujabula inhliziyo inethezekile bese ziyayihlaba edla nazo. Idla nazo kodwa ziyayihlaba kulungile. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu. Ngifuna ukukhuluma ngobungozi bokunqaba isphiwo sabantu abadala. Kunomuntu kunamuhla into zakhe azihlangane. Uyazama ukuhlanganisa kodwa lihlangana. Ufundile wagogoda kodwa umsebenzi akawutholi. Omunye uthola ukuthi unenhlanhla yomendo. Owesifazane agane ngempela. Athe sefikile emzini afika benephunga bese umendo wakhe uyachitheka. Nensizwa ngokunjalo uthola ukuthi njalo mesifuna ukuthi ihambe yekololobola bese izinto ziyaphenduka. Nowesifazane uthola ukuthi njalo mase kufanele alotsholwe ezwexegelwa isimilo. Bafowethu uthola ukuthi omunye umuntu useganiwe uyinsizwa kodwa imizwa yakhe ayisasebenzi. Nalo wesifazane uthola ukuthi owesifazane kodwa akasafuna ukuthi indoda imthinte kodwa useganile. Bafowethu kunzima kakhulu. Ziningi izinto engazibalula eziba izinkinga abantu ababhekana nazo. Uyafuna umsebenzi umuntu akawutholi. Uyafunda esikoleni uma sekufanele ukuthi aphothule izifundo zakhe ngonyaka wokugcina bese zivela inkinga zithi ngila. Kanti ushawa imimoya yabantu abadala. Umzali wakhe
ngifuna ukuthi ungizwe kahle, umzali wakhe wanqaba isiphiwo sabantu abadala, wakhetha ukosonta, wasinqaba isiphiwo sabantu abadala. Ayikho bafowethu nodadewethu into eyingozi njenganokuthi uma uwumzali noma uma uwumuntu unqabe isiphiwo sabantu abadala. Angingathi uma uwumzali ngoba nathi sabazali nawe uzoba umzali kusasa. Uma unothando labantu bakho, unothando lwengane zakho, kubalekile ukuthi isipho sabantu abadala ungasinqabi. Ngoba mawusinqaba abantu abadala bokushaya ngokugqilaza izingane zakho, ungajabuli uma ubona izingane zakho, uthi uma uzibuka izingane zakho zigqilazekile, akufanele ukuthi izingane zakho zigqilazeke ngenxa yakho, ngoba abantu abadala uma bethela uswazi kuwena balithela ngezingane. Yebo kuyenzeka uthole ukuthi nawe bazokushaya qobo lwakho, ngoba kuyenzeka uthole ukuthi kunamuhla kukhona umuntu akakwazi ukuhamba washawa abantu abadala ngoba enqaba ukuthi bayamthuma. Kunomuntu namuhla ongaboni emehlweni wayenqaba ukuthunywa abantu abadala. Kunomuntu namuhla kakhulume wayenqaba ukuthunywa abantu abadala. Ayikho into eyingozi njenganokunqaba umsebenzi owunikezwa abantu abadala, ngoba abantu abadala uma bekunika lo msebenzi basuke bekuthuma abantu abadala. Uma wena uzonqaba uthi awuyifuni leyo nto yabo usuke uzinika inkinga. Ngelinye ilanga mangilele ebusuku ngiphupha ngike emagcekeni akofuze. Uma ngike emagcekeni akofuze sengizwizwi lo muntu wesilisa, angimboni. Uthi lo muntu, uyazi ngicabanga ukunika eningi imali noma konti, ngibuye ngibona ukuthi izokwenza ukungezwa kakhulu. Bese abuza ukuthi lo muntu yini unqabe mangikuthuma? Umthetho wakho kungani ungafuni ukusebenza abantu? Umsebenzi wokusebenza abantu kabani? Owami noma owakho? Ngithi mina owakho. Unqaba ukuthunywa? Ngithi mina cha, unqaba ukuthunywa. Pho kungani ungavuma ukusebenza abantu? Abe sethi lo muntu ngoke ngibona ukuthi kogcina bani phakathi kwami nawe. Uyamuza umuntu omdala egaranta ukuthi kogcina yena. Yonke imfundo lengangiyithwele ngeqoma nokuthanda ukuqhubeka nemfundo ngiyephambili, wakuqeda konke lokho nya, ngoba ngathi uma sengenza izifundo zami ngiziqhubha ngabanjwa izifundo ezi-2 kuphela ukuthi i-degree yami ngiyiqede. Ngathi ngisabathe ngikhona lutho. Kanti uyena lo muntu uthi ngoke ngibona ukuthi kogcina bani phakathi kwami nawe. Kungcono kwami ngoba wangibamba ekutheni ngingakwazi ukuqhubeka nemfundo. Kangakanani uma bezokuvala amehlo ungasaboni emehlweni. Uyabona ubungozi? Bavele bakuvala amehlo uhlale phansi ungakwazi ukuhamba, bakubulale wonke amalungu omzimba ngesizathu sokuthi awufuni ukuthunywa. Bafowethu, yabona ingozi lento bafowethu. Wabe sengincoma kodwa lo muntu, wathi kodwa ngiyabonga ngoba umsebenzi wami wencwadi uphethe kahle. Lo msebenzi engikwenzayo ukubhala kuwona umsebenzi wami. Mina ngikaze ngibe nephupho lokuthi ngifuna ukuba umbhali wencwadi. Mina lami iphupho kwakade kuyimfundo nje. Mina ngangithanda ukufunda kakhulu. Ngisho ngikhula mina ayikho into engangizimisele kuyona njenganokufunda. Kodwa abantu abadala bayishintsha yonke leyo nto ngoba ekuzalweni kwami ngangingenayo into ethi imfundo ekuyiyona engophumelela ngayo. Kodwa kukhona into engangizalwe ngiyifumbethe. Le kuyiyona abantu abadala babefuna ukuthi ngiyenze. Wancoma lo muntu wathi ngiyabonga ukuthi umsebenzi wami wencwadi uwenza kahle. Wabe sethi ngiyacela ukuthi ungangilibazisi ngoba kukhona incwadi engifuna ukuyikhipha. Uyamuzwa? Uthe zakhe uthi khona incwadi afuna ukuyikhipha kodwa umuntu obhala yimina. Engisho ukuthi bafowethu nodadewethu kuyingozi kakhulu ukunqaba isiphiwo sabantu abadala usazoba umzali. Bazali, sibona izingane zethu zidonsa kanzima kangaka zifuna imisebenzi aziyitholi
ithina esifana nabakhunkuli phezulu kwempilo zabo, ngoba abantu abadala bafika kuthina besipha izipho sazinqaba, sangazitshela ingane ukuthi thina abantu abadala kunezipho ababesabele zona. Sekwenze kanjani manje izingane zonke ozizalayo usuzizala nale mimoya yabantu abadala ekwakufanele kwesinye isikhathi uthole ukuthi yilungise kuphela, ungenzi lutho uyilungise kodwa wangayilungisa. Omunye uthole ukuthi abantu abadala babemabele ukuthi bafuna ukudla igobongo ngaye, wakunqaba yena lokho. Uma kunqaba yena lokho le mimoya le usethi manje mezala ingane iphuma manje ingane nale mimoya yakhe, ingane siyagqilazeka ngesizathu sokuthi abantu abadala sebeshaya yena, bafuna ukuthi abone ingane yakhe igqilazekile bese abe nemidlinzi ukuthi kazi konakala kuphi. Wonke umuntu onengane uzofakaza ukuthi uma kwenzeka into ebuhlungu enganeni, ubuhlungu ubuzwa ngaphezulu kwengane ekwenzeka ubuhlungu kuyona. Abantu abadala ke bakushaya kanjalo. Ayikho bafowethu into eyingozi njenganokunqaba isipho sabantu abadala. Uma kukhona into ethile abantu abadala badinga ukuthi yenze leyo nto, ukhulume nabo. Abantu abadala kuyakhulunywa nabo, nixoxisane nabo. Unganqabi uthi wena ugabe ngemfundo, unganqabi uthi wena uyikholwa. Bazokugqilaza abantu abadala, bayogqilaza izingane zakho. Kubalekile ukuthi uma ikhona into eyimimoya phezulu kwakho ilungise ngendlela ekufanele ukuthi uyilungise ngayo. Ungavinjwa yisonto. Isonto futhi alikho isonto elivimba umuntu ukuthi alungise izinto zakubo. Abantu kuphela abamaqili abakhuluma amanga emasontweni okuthi inkolo ayikuvumeli ukuthi. Inkolo ihlangana phi nezinto zakini, ngoba inkolo ayihlangani nezinto zakini. Inkolo inemithetho yayo yenkolo oyigcina mawusenkolweni. Imithetho yenkolo kufanele ingene igamanxe kini nasentweni zakini. Kini kunemikhuba yakhona yakini ekufanele ukuthi uyigcine. Abantu abaningi bagqilazekile kunamuhla ngoba bathatha imithetho yenkolo abakholwa kuzona bazoyi-apply emagcekeni emizi yasemakubo, kanti ayifuneki leyo nto. Ayifuneki leyo nto. Ikini nesonto kuhlukile. Awukwazi ukuthatha imithetho yakini uhambe uyishaya esontweni uthi esontweni akugcina imithetho yakini. Kungani uzothatha imithetho yasesontweni ufuna izokwenziwa egcekeni lomuzi wakini? Lento emimoya bafethu ingozi kakhulu, hayi kancane. Kunengane ezazihlakaniphile makufanele ziphothule izifundo zazo azisaphothuli ngesizathu sokuthi umzali wakhe wasinqaba isipho sabantu abadala. Imimoya manje iyavuka kuyena. Mayivuka manje emntwaneni, umntwana yamcindezela, umzali akakwazi ukuthi ayilandelele ngoba kwakuyinto vela wayengayifuni. Ingane mayikhuluma ukuthi ngithe mangihamba kwatholakala ukuthi nokuthi avela avuke ngolanga athi thina siyakholwa le ekhaya. Ukholwani kunokuba ulungisa izinto ekufanele ukuthi uzilungise? Uyikholwa elinjani elingakholelwe ekutheni abantu abadala bayakwazi ukumgqilaza umuntu? Abantu abadala bayakwazi ukuthi babe nezinto abafuna ukuthi uzenze uzigcinele bona bengaleki kwelamathongo. Yabona bafowethu nodadewethu singakhohlisana kwezinye zezinto. Ngiye ngizwe mina umuntu ezikhohlisa. Uyabona bafowethu imimoya nezinto zabantu abadala ngeke uzilungise ngesonto. Yabona bafowethu uma unemimoya abantu abadala noma makunesipho abantu abadala bakunikeze sona bafuna ukuthi usenze, ngeke uzusinqabe kogcina bona. Uma kuukuthi wena uyakoloza impilo yakho ngeke ihambe kahle. Abantu abadala bazokulimaza, abantu abadala bazokugqilaza. Noma ungathandaza, angikhathali noma ungathandazela ubani, angikhathali noma unganikela, kodwa makufanele ukuthi ukwenze kwabantu abadala uzokwenza ngenkani. Wobuza la kuthina, wobuza la kuthina. Abantu abadala kugcina bona abantu abadala. Noma usungaleki kwelamathongo bofike bakugwebe ngoba kunabantu abahamba baye emasontweni bafike bacashe benza izinto emasontweni, bazenze kakhulu izinto emasontweni ayinqaba imimoya abantu abadala. Athi umuntu uyahamba uyakoyinikelela bese abantu abadala bavele bathule ngamabomu. Sobona mhla ufa ukuthi uyapi, ngeke uye esontweni mhla ufa, uyoye emndenini wakini. Ngeke uzuye esontweni, uyoye emndenini wakini. Uma kwenzekile uNkulunkulu wakuzwela wakuthatha wakufaka endaweni yakhe, abantu abadala bokukhipha khona lapho bathi sisazomcela lo.
bese bakuthatha beze bazogweba. Ingozi ke lento bafethu ukunqaba isiphiwo sabantu abadala ingozi kakhulu. Abantu abaningi bagqilazekile banqaba imimoya bembethe ukuyilungisa. Abantu abaningi bagqilazekile kunamuhla banqaba izipho abaziphiwa abantu abadala. Kubalekile ke bafethu nodadewethu ukuthi uma unezingane ozithandayo ungalingi usinqabe isipho osiphiwa abantu abadala. Ungalingi uzinqabe izinto abantu abadala bathi zilungise. Yebo zikhona ezingasile, uyabona, okwaziyo futhi nakhona ukuthi ubalungise ngoba kuzofika abantu bakini ababekade bephatha imkhovu nje ingoba bageziwe. Wena kufanele ukuthi ubageze nezikhwama zabo uzigeze uzihlambulule. Ungavela uthathe nje isikhwama ngoba nakuzo kuthiwa khona isikhwama. Kufanele ukuthi yonke into uyicubungule. Kubalekile ke bafethu nodadewethu ukuthi uma kukhona into ethile edingwa abantu abadala ungalingi uqinisa ikhanda. Bazokugqilaza abantu abadala. Abantu abadala abadlala abantu abadala. Bazokugqilaza. Abantu abadala bazokugqilaza bazokwenzela inkinga. Badala labantu laba. Bangakufaka phansi kwetruck usinde. Usinde. Ungabi nalutho. Bakuthathe bakufaka phansi kwetruck bakukhombisa ukuthi hey thina sibadala thina. Bakuthatha imoto ibe isigaqa imoto. Uphume wena ungenalutho ungenawo ngisho umkhuzulu. Bakukhombisa ukuthi thina sinamandla kangakanani, sibadala kangakanani, singenza noma ngabe yini kuwena esiyithandayo. Manje akusizi bafowethu ukugoloza unqaba isiphiwo sabantu abadala bekuphila ngoba kogqilazeka izingane zakho. Baningi abantu mina fika umuntu emphilandaba masixoxa naye, hey wena uma wakho uyena lo owadala yonke lenxushunxusho nayo. Uphi uma wakho? Omlando ubuye nawe uzela. Ma kwenze njani? Wayinqabelani lento? Yabona manje ingane ukuthi njani? Hamba kuye koyishwelezela ingane ufike ushweleze wena okuthi uyaxolisa ngokuthi isiphiwo osiphiwa abantu abadala ungasemukeli. Uyacela ke manje ukuthi njengoba sebembethe ingane wena usumdala abayiqaqeleke ingane izinto zayo bese beyikhanyisela izinto zawo zikwazi ukuthi ziye phambili nesipho ababekade besiphe wena bese emva kwaloko siyasebenza enganeni. Uyabona sekunzima kanjani? Ingane ifundile namajazi. Ingane ayizazi ukuthi nemimoya. Unini owayenemimoya wangayilungisa uma wayimimoya. Mase fika emzini imimoya yakhe ayisaganisiwe. Useyabuya manje emzini. Umendo wakho umntwana usuyachitheka ngenxa yakho mzali. Nongayifuni into yabantu abadala. Wakufihla lokho noma uyibona ingane ukuthi ihlushwa izinto ezazikuhlupha wena ekukhuleni kwakho. Bese izinto zingenziwa ngendlela. Hayi bafowethu kulungile. Asingawageqa amagula ngoba semuka. La kuma comment section asibhale bafowethu imibono yethu. Siphinde futhi sifake nje bafowethu imibuzo makukhona imibuzo esinayo. Ngimpunga yesintu ke bafowethu ngilithathe lethuba lokubonga kubona bonke abantu bafowethu abenzela impunga yesintu izinto ezinhle. Ningishayisa novalo ke manje bafowethu. Ningishayisa novalo. Yabona ngithe nje ngathola ama-email. Lama-email lawa athi kukhona abantu abasebenzise le button leli laphezulu. Kwangena amadola bafowethu kwangena ama-pound ngadideka ukuthi hayibo kwenzakalani manje. Sibonge ke bafowethu ukubona bonke abake bathumela izinto ezithile bafowethu ezinhle kwimpunga yesintu bathi ayiphuzu nemenite. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu anibusise. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Siyithatha imfanekiso eqoshe esidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Zikhona nezincwadi esizibhalayo indlela yesintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, kanjalo nencwadi yethu entshe esihloko sithi indlela yesintu. Uma kuukuthi uyafisa futhi ukuhlala phansi nempunga yesintu ikuchushise kwezinye zezinto ezithinta isintu ukuthi udlula kanjani eziyinkinga, uyakwazi ukuthi ushayele kuzona inombolo lezi wenze uhlelo lokuthi ufike emphelandaba eThekwini kwaZulu Natal sizohlala phansi sixoxe sichushisana. Uma kuukuthi futhi ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi senze uhlelo ngokocingo wenze appointment yasocingweni. Nakhona futhi ufonela zona inombolo lezi WhatsApp bese sikwazi ukuthi sikuhlelele. Kuyingozi kakhulu ke bafowethu ukunqaba isipho osiphiwa abantu abadala. Abantu abadala bagqilaza uma unqaba into yabo. Wobuza la kuthina. Bagqilaza abantu abadala.
noma usebenza lo umsebenzi wakho uthi uyawusebenza. Hey yabona mina kwazi kwakhala umphathi wayengiphethe uthi umthetho wakho ngempela khamba kanjani. Ebusuku into yenzayo ebusuku. Kimi ayikho into engiyenzayo ebusuku. Abantu abadala abawufunda umsebenzi engwenzayo, bafuna ngenzo wabo. Wakwathi ungena ngo8 emsebenzini ufike ngo10, ngelinye ilanga ufike ngo12. Wawungaxoshwa wena, kodwa mina ngizange ngize ngixoshwe, babe ngibekezelela. Kodwa akizeke nami ke kwagcina ke abantu abadala bengikhipha ngoba bafika bangitshela bathi ngoba emsebenzini wakho bayakubekezelela nakuba ufika ngalesikhathi ufika ngaso usuzoxoshwa ke manje sesizoqeda. Nangempela ngaxoshwa. Ukugoloza golozela abantu abadala, bagolozela abantu abadala. Abantu abadala kukhala sabe isicathule abantu abadala. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi isipho sabantu abadala usamukele. Uma ususamukelile isipho sabantu abadala bese uyaxoxisana nabo ukuthi ke naku ke nami ngikuhlelile. Nginemfundo nami engayifunda. Ngiyacela kokho ukuthi ke ngiwuthole umsebenzi. Mina ke kodwa akangufuni umsebenzi. Ngifuna mina baphakamisa amabhizinisi ami. Imfundo nje ngeke ngisakwazi ukusebenza. Abangiphe nje umsebenzi noma kukhona la ababukele njengamanje makukhona ama project athile athinta i-risk management nezinto ze-IT manifuna isandla ithinteni impunga yesintu. Hayi ukuthi ningiqashe ngingene ekuseni hayi ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Kodwa makukhona la nifuna ukulekelelwa khona into ze-risk management nezinto ze-IT ningangithinta abafowethu. Ya impunga yesintu imisebenzi enjalo engiyifunayo. Makukhona ama project anjalo impunga yesintu ngayithinta iyakwazi ukuthi igijime into ezinjalo. Kulungile bafowethu, ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Hey,